Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Eh ngiyasheka bese acela ukucula kancane khona ngizobamba uvalo. Amen. Bayede. Bayede. Wehlukile awulinganiswa. Amen. Hallelujah. Jesus. Eh igama lami nguHlengiwe ngwakwaMpontshane omthanda kakhulu uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngithatha ithuba ngibingelela ubaba, umama, eh obaba bonke abakhona, omama, eh abantu abasha uSunday school egameni kaJesu. Amen. Amen. Eh ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Eh ngim Usisi ke usisi wami amen. Amen. Uthi ushilo nje izolo wathi hayi namhla ngiyokhonza kwenye indawo. Ngase ngithi mina nami ngiyahamba uhamba ngemoto angithi. Wathi yebo yaduma ekuseni ngagibela ngahamba. Amen. Amen. Eh ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Eh Hallelujah ilokho nje ukubaleka ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu ngiyamthanda uNkulunkulu ngikholele ekholweni then ngase ngithatha isinqumo ngambona uNkulunkulu empilweni yami enza umsebenzi amen ngase ngithi ke akekho ofana naye angimboni omunye engingamdumisa noma engamkhona noma ofanele ukuthi ngimdumise ngaphandle kwakhe amen eh kunezwi elise e, eliseBhayibhelini ngiyajabula uma ngisebukhoneni bukaNkulunkulu ngiyajabula amen ayikho into engijabulisa kakhulu njengokuba ebandleni noma enkonzweni haleluya eh kunezwi elisezwi e, elise eBhayibhelini anoma izwi kodwa whereby umunye umuntu eh bazalwane ngixolele ngiyahluleka ukuchaza kahle ngoba ngiphambi kwabantu kodwa eh lapho khona umntwana kaNkuluNkulu owayekhuluma amen owaye e, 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 wawelisa konke ngaphesheya wayese ngiyabonga kakhulu wayese ebuyela emuva ukuyokhuluma noNkulunkulu amen wayesebambana noNkulunkulu amen kuhlezi kunalento enhlizweni yami ukuthi inkosi ngenze ngihlezi ngifuna ukuba la wena ukhona haleluya ngihlezi ngifuna ukuthi ngibambane naye haleluya ngiwelise konke okungangithiya noma okungangenza ukuthi ngingaxhumani kahle noNkulunkulu amen bese ngibambana naye ngoba uya uyabambeka noma uyakhuluma kahle noNkulunkulu umuwelise konke amen bese ufuna yena haleluya uhlezi usenhlizweni yami ukufuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi amen ngiyabonga.